Molweni nginibingelele kuzo zonke izinkalo la okufikela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi, bayamazi nje abaningi kuyo le channel umkhanya kude. Namhlanje siphansi le eThekwini kwaNdonga ziyaduma silana eworkshop emabhasini lapho khona okunosisi olonjayo umsebenzi wakhe. Sizombingelela ke lana bafowethu bese uyachaza ukuthi wenzani namhlanje la. Unjani sisi wami? Ngiyaphila futhi kunjani? Siyaphila. Igama lami mina nguVusi, wena ubani ke? Usithewa kaNgongoma isibongo bangibiza masthera emthulweni. Okay. Nami ngithe ngihamba ngezwe ukuthi insizwa zisho ukuthi hayi no awushone ngala kunomuntu olonjayo. Kunosisi olonjayo. Uhamba kanjani sisi ke la umsebenzi wakho uyatholakala ezitolo uphume nini? Uyatholakala uphuma nje kuphume khona namhlanje. Uphume khona namhlanje. Yebo. Khona namhlanje ntambama ngo7 uzobe usitholakala online. Yeah. Okay. Ngikuzwa kahle ke sisi wami. Kwenziwani ke la eworkshop namhlanje? Namhlanje ngiyalonja. Uyalonja namhlanje. Bagcwele nje abaculi baningi abazongisupporta abesilisa nabesifazane. Uningi nje waqale manje ukuze kuphelele. Kuze kuphelele. Yebo. I-album ngesingaki le? I-album yesibili. I-album yesibili. Lena enye iyatholakala online. Iyatholakala online. Yona yango 2019. Yango 2019. Yeni le yesibili engikhiphe khona namhlanje. Okay. Hamba kanjani abantu bayakusupporta kodwa? Bangisupporta kakhulu. Yabo nje support engithola kakhulu ngima promotion kakhulukazi ezitradini emadolobheni ahlukene. Ngitholile kakhulu isupport engakho ngize ngakwazi ukuthi ngene ngikhipha omunye umsebenzi ngoba bengiyibona isupport. Usebenza nobani kule album? Kule album yesibili ubhuti engisebenze naye ubhuti mshini. Osuka eShowe. Ngasebenza nobahubhe osuka eJolvet. Hayi kusho ukuthi ibophele kakhulu le album le. Hayi ngithemba kanjalo impela ngoba sengithe ukuthi ba highlight kancane. Ngiyabona ngathi impela bayikhona ngoba bayithanda. Sisazokubheka sizokuthatha lapha e-stage abantu bakubona ababukeli bomkhanya kude ukuthi yini le oyenzayo. Hayi ngiyabonga kakhulu ngakujabulela kakhulu. Okay. Uthe isiyatholakala i-album namhlanje futhi bayithola abantu. Manje nje izobe sitholakala online ntambama. Izobe sitholakala ntambama. Usasho nje masthera uzokuthola. Masthera. Okay. Ngikuzwa kahle sisi wami. Ngale nje kokukhuluma kakhulu ngiyacela ukuthi ke ukhulume nababukeli bomkhanya kude uma kukhona thina esingakubuzanga khona siyobuye sikuthole ngelinye ilanga ngoba siyazi ukuthi ubusy kakhulu namhlanje. Yebo. Ungakhuluma nami. Ngiyabingelela ababukeli nonke emakhaya. Ngibonge nje ithuba engitholile ukuthi ngibe la. Njenga namhlanje se-workshop. Ngizothula i-CD yami entsha engizocela ukuthi ningisupport nonke bathandi bomculo. I-CD iyatholakala ezitolo nami uyakwazi ukungithinta. Enambeni yami 084 703 5895. Ngiyakwazi ukufoneleka, ngiyakwazi futhi ukuthi ungi-WhatsApp. Igama lami ngithe ngumasthera, ngisuka phansi eMkhomazi emgangeni emanyusweni isigodi. Ngiyabonga kakhulu. Hayi sisazokubamba lapha ne-stage babone nababukeli ukuthi kahle yini oyiphethe siswami. Siyichanele ehamba phambili umkhanya kude siyacela abantu abaningi ke bamlandele usisi bawuthenga umculo wakhe ezindaweni ezifanele. Siyacela ukuthi ni-subscribe licinizele nebheli ukuze nithole njalo ama notification uma siposta ivideo. Siyi channel siyabonga.